Inkosi Jesu Kristu Nkosi. Kubingelela kubaba, kubingelela kumama, kubingelela abashakazi. Jesu Kristu Nkosi. Lokhuluma uphindile washabalala. Lokhuluma uphindile washabalala. Ekhaya kusekho ezentela ngamazi okuhlala ehlala. So engisukumela ukuthi ngibonge nje uNkulunkulu ukuthi usemuhle njalo. Esesemuhle namanje. Bese ngithi ngisukumele nokuthi ngizozicelela ukuthi enkosini ingifake phakathi kwe-umbrella yasentabeni kaJehova ngiyabongelela. Ngoba la ngisuka khona bengasiso inkonzo yensindiso. Bekuyinkonzo nje yama-methods. Kade ngiyibalekela insindiso. Ngiye lapha kule athende ngifike altar call babeyibiza isuku jike ngibaleke futhi ngisuke ngene kwenye indawo kwaze ngagcina ngisebisele. So manje lapho ukwenza kwakhona akufani nala. Ngathi mangizwa ngendaba kaJehova ngiyabongelela. Iy'nkonzo zakhona zangipha lokhu engikudingayo emoyeni wami. So ngalokho ngiyabonga Jesu Kristu Nkosi. Jesu Kristu Nkosi.